ngiyavelela. Kahle kahle nini nizongiqedela indawo la yini? Anithengi ngani? Hayi sithenga ngoba omuhle. Sizothenga ukuthi okwamanje sisaxakekile nje amakhanda asaphithene. Kodwa-ke angeke vele sizosihlala isikhathi eside. Kodwa nakho nihleli thengani. Noma i-cold drink-ke. Ungaba kodwa wolethe umntaka masixakeke. Lalela la yakhona epaki la. Yangizwa? Thengani noma i-cold drink-ke. Hey madoda. Hey ngicela ubhiyake kulungile. Ubhiya wani? Basilokothi wena. Ube ngesibhedela lo. Ubhiya wani? Ubhiya odwa nje uzobe usungivala ingqondo ongazicanga ngidomoroza-ke manje. Ubhiya owodwa uzoshodisa yona le ngqondo yakhe vele ishoda Nkosi yami. Into esiyizele la guys ukuthi sina sizohlanganisa amakhanda sizama ukuthola icebo lokuthi sithole imisebenzi yethu back. Hayi ukuthi sidanga utshwala. Kuyafana ngithi uMatrona usixoshile. Ngizwina ngithi uthene benoze bazobona benze njani. Hey ngeke Hayi kodwa ngiyanqaba-ke mina lapho. Ngeke abantu ababili baphathe ikliniki izandla zabo. Ngeke ungafa. Ngeke baphumelele. ngizwile uMatrona ethi kuthina usasibizele ngisho iminyaka. Hayi-ke. Phela mase Lalelani. It's either ngiyathenga noma ngithatha lo mlindelo wenu ngiyokhalela lapha ngaphandle. Hayi asodanga lutho thina. Uphumani-ke phela kulula. Hey Nkosi impela ukuthi umuntu uthenga ngenkani kahle kade. Sembazweni. Me. Hey wait. Sibona ke ngathi. Baba kuwona nje amabhiya siyabonga. Enjoyeni. Babem. Nginethungana. Ngibona mina ukuthi asinamncengo uMatrona. Sibe nenye indlela mhlawumbe singayisebenzisa kodwa kumncenga sinamncengo. ngiyakuzwa usenze njani manje? Ngineqhingasu esingalisebenzisa. Engafaka ukuthi asemchatheleni. Okay. Asihambe selapha ekliniki. Kodwa uMatrona sinamncengo. Futhi singaxolisi, asonile phela. Asenze phela. Bese siyahlala lapha ekliniki. Sibone ukuthi ekliniki bazokwazi nokusebenza. Abantu abenza lela kliniki likwazi ukusebenza. Yithi laba abantu abenza yazi kube nempilo. Thina. Ithina ngempela. Hayi ngiyanizwa uyabona ngikuzwa egazini ke manje. Ithini into? Yena. Yalulama. Ubaba-ke actually. No, uyalulama yazi. Siyabonga. Yeah, no, uza kahle. Dialysis responda kahle kuyona. Nje ubukeke umqamane. Yeah, futhi if ngiyacompare manje nasekuqaleni ayibukeki right impela. Nasendlini sekuthula kancane phela bese sine stress kabi. Ngabe ngithi mina wonke kodwa ke ubani? Sifisa. Oy. No, ngempela mngani. Ungisize kakhulu. Ungikhulumela nobaba, angazi wathini kuyena kodwa walalela ubaba. Buka manje. Where's daddy bo? Yini?